lithi izwi lenkosi ubusuku nemini asiphumuli ukusho kuye ukuthi ngcwele lifanele wondla ukudunyiswa. uNkulunkulu uyathanda simdumise bazalwane, endumisweni la sinqoba khona. Izikhali zethu isendumisweni. Worship is our weapon. Thank you Jesus. Esihlalweni sobukhosi kugcwele inkazimulo nenhlokomo enamandla kuduswa omiphakade izingelosi zidumisa imini nobusuku zithi ngcwele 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 izingelosi sihlalweni sobukhosi. With our hands lifted up, kuduswa omiphakade izingelosi zidumisa imini nobusuku zithi ngcwele let us join the angels. Esihlalweni sobukhosi kugcwele inkazimulo nenhlokomo enamandla kuduswa omiphakade izingelosi zidumisa imini nobusuku sithi ngcwele esihlalweni sobukhosi kugcwele inkazimulo nenhlokomo enamandla kuduswa omiphakade izingelosi zidumisa imini nobusuku sithi ngcwele. Worship the Lord.
worship. Come on, worship us. Akasisho maswini nesithungwele. One more time. Yeah, bosithi ngwala ngwala. Udumo, udumo. Udumo nesibongo. Udumo nesibongo. Glory to Jesus. Sitho ingwala. Sibongo udumo lonke. Sibongo udumo. Oh, share something. Oh, glory. Somebody give him the praise. Somebody give him. Oh, glory, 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 glory. Open your mouth and give him the glory. Oh, Shando koto tobo koto. And give him the Etatata makato koshaya. hallelujah. Ela mando koshata bahaya. Thank you, Jesus. Ha. Thank you, Jesus. Dumo nezibongo sithi ngwele ngwele dumo dumo. Come on, say it one more time. Say that one more time. When Shando kotolo koshe. Dumo, dumo. Come on, church of God, lift up your hands towards heaven and raise your voice. When unwele, nwele, nwele. Otolo matala moshaya. Oh, shando kotolo koshaya. Hela mando koshande. Rikato kosha mahande. Lebrakato kosha tala mahatash. Itatalende ketele mohoshaya. Tata makano koshe. Ula tamakata la mashaya. Ita breketa la koshaya. Uta mahando shata. Glory to God. Thank you, Jesus. Ngwele, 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 nezibongo, Nkulunkulu ngwele, ngwele usimakade, ungwele, ngwele, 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 Shambro kedes, zitale handasai, zezete mando ko shabrekates. Shamohonde kete mahandasai. Hala katoshe kendes. Oh, wande kemo shabrale handosaya. My God. Jesus. Nezibongo.